Sanibonani, ngiyanamukela engxenyeni yethu yesibili yezingxenye ezintathu zochungechunge lwendaba kaSusan Smith. USusan wathola umsebenzi omusha emuva kokuzalwa kwendodana yabo yesibili u-Alexander. Waqala ewumgcini wamabhuku enkampanini enkulu edolobheni lakhe, wabe esekhushulelwa esikhundleni sokuba umsizi womphathi wenkampani, nokuyilapho ahlangana khona nendodana yomphathi wakhe uTom Findlay. Ngesikhathi ehlangana noTom, yena nomyeni wakhe uDavid babesahlukene, ngakho wayenesikhathi sokuzikhipha noTom. Emuva kwezinyanga uSusan eqalile enkampanini entsha, yena noDavid baphinde bazama futhi ukulungisa ubudlelwane babo. Kodwa izinto azihambanga kahle, kwathi ngekwindla ka-1994 uSusan wafaka isicelo sesihlukaniso. Wayesenqumile ukuthi ufuna ukuba nobudlelwane noTom, abe nekusasa lamaphupho akhe. Angithi phela uTom wayenemali ephila nempilo esezingeni eliphezulu. Isehlukaniso safika esiphethweni zingama-21 ku-Okthoba ka-1994. Ngebhadi uTom yena wayengaliboni ikusasa noSusan futhi engazimisele nokuqhubeka nobudlelwane babo. Ezinsukwini ezimbalwa ngaphambi kokuthi isihlukaniso siphethwe, uTom wabhalela uSusan incwadi emchazela ukuthi ucu alusahlangani. Watshela uSusan ukuthi yena akabafuni empilweni yakhe abantwana, nanokuthi akafuni futhi nokukhulisa abantwana bakaSusan. Waphinde watshela uSusan ukuthi akazihloniphe. Esusela ekutheni uSusan wayeke wabonakala eqabulana nomyeni kamngani wakhe echibini lokubhukuda kade kunedili lokuzijabulisa. Ezinsukwini ezimbalwa ezalandela, uSusan wazama ukulungisa ubudlelwane bakhe noTom. Kwasho usho ukuthi uTom akasayingeni eyobudlelwane bakhe noSusan. Wathi uma asebenza naye embuza ngelinye ilanga ukuthi engathi kukhona okungahambi kahle, uSusan wamtshela ukuthi uyazifela ngoTom, kodwa angeke kusaphumelela ngenxa yezingane zakhe. Zingama-25 ku-Okthoba, uSusan wayesazama ukushintsha umqondo kaTom, kodwa uTom wayesekhathele uSusan, wayelokhu eza emsebenzini wakhe. Ngalo lelo langa wacela onogada bamkhiphele ngaphandle. uSusan wahamba ephatheke kabi kakhulu. Kwathi ngehora lesishiyagalombili kulobu busuku, uSusan wafaka abafana bakhe emotweni, walibhekisa echibini iJohn D. Long. Washayela imoto waze wafika la kuma khona izikebhe ngaphambi kokuthi zingene echibini. Wayidedela amabhuleki imoto yehla ibheke echibini. Waphinde wayimisa futhi ngokushesha. Waphuma yena, waphinde wawadedela futhi amabhuleki. Wayibuka imoto icwila echibini nezingane zakhe phakathi. Wabe esegijimela emzini oseduze eyocela usizo. uShirley noRick McLeod batshela indodana yabo ukuthi ayishayele u-911, okuyinombolo yabezimo eziphuthumayo. uSusan wabatshela ukuthi wayekade eme erobhothini elibovu ngesikhathi kufika indoda ensundu iphethe izulu lezandla. Yangena emotweni yakhe yamphoqa ukuthi ashayele aye echibini iJohn D. Long, lapho yathi akaphume. Wathi mayebuza ukuthi yini indaba engakwazi ukuthatha abantwana bakhe, uthi le ndoda yathi ayinasikhathi. Uthi indoda yamchilizela ngaphandle kwemoto, yathi angakhathazeki, ngeke abalimaze abantwana bakhe. Iphela lapho ingxenye yethu yesibili. Asihlangane kusasa kwengxenye yesithathu okuyingxenye futhi yokugcina. Ngicela ungakhohlwa uku-like, comment, share and follow. Ngiyabonga kakhulu.